Hey Gabisa mfethu. Hey, sure, bathini ntwana? Mfethu kuhamba kahle mfethu. Yeah, Mfethu ukukhathala kwasemini mfethu. I-quality leli kade lishisa mfethu. Ya, nami kade ngihleli la mfethu. Ngiphothekile la. Odaphethazi mfethu. Yabo le bachitha kithi abangilimaza mfethu. Namanje sekuhlupha. Simele sekubone. Ndoda, yabona-ke manje wavele wangishintsha kule moto engikuyona. Yazi ukuthi ngijabule kanjani kodwa wena usangibuyisela. Ukuthi wena mfethu yale mihlangano ngiyayicabanga ukuthi Cha, phela umzima lo. Umfana mina. Umzima lo. Umfana. Hayi mfethu ngeke mfethu ungayenzi loo nto. Uwakhe elinye igazi phezu kwelinye igazi mfethu. Asenekhona. Awucabange nje mfethu. Anginyamasha. Awucabange nje mfethu ngoba sekuDisemba sihambele umngani. Mfethu. Awukamjika mfethu. Angeke asenikhona. Hayi. Tenda phela. Hayi shambeni. Nawe uyangishiya mfethu. Uye. Lezi zinto ngiyakhumbula futhi zingikhumbula unyawo lami. Hello Skate mfethu. Shosho boy hambani. Eh mfethu ayikusumile mfethu la. Indaba mfethu hambani. Eh mfethu khona abantu abangihubhayo lana mfethu. Mntwana mfethu lo muntu kade khona la manje ngeke mhlawumbe ukhona la ngena ngala ngena ngala. Fuck akuvulile la lana. Mthola bese ngalapho mfethu. Lilutho mfethu. La khona isibani la. Hey. Uthoma khona la. Benduthi mina. Ungajampisi. Ungaphakathi. Sengizamile bafo ekuzamekile ungaphakathi kodwa hayi. Asingene la ngene. Hayi. Ya kade kufunda lo nje. Akube mfethu. Mthitha sekho la. Awakanjani mfethu manje umbona mfethu kanjani manje akekho nje lo mthitha la phakathi umbona phi mfethu. Yabona into songiqhumisa ikhanda ke manje ngiyakutshela umuntu ukuthi ungaphakathi. Akekho lo muntu ngaphakathi ngimi ngasishaya yonke le ndawo mina mina sithini mina. Mfethu nami bengithi ngiyangena la ngiyamcheck kwamanye amarumu ngimthole kule yokugcina mfethu. Nakhona mfethu hey, ungimise kabi lokugcina engichaza ukuthi wenza ngandlela. Hayi mfethu no mhlawumbe lo muntu akekho la. Ile nkani yakho mfethu, ile nkani yakho mfethu. Space uthumele ngeke. Awu lo muntu umbona phi? Ubona ukuthi ungenza islip. Ane ngokutshela ukuthi akekho lo muntu mfethu yabona. Mfethu ethendana lo muntu mfethu ngiyakutshela. Uphi? Mfethu ethendana mfethu. Mfethu awubona. Uphi? Mfethu kathendana lo muntu mfethu ungigobela ngesibhamu mfethu. Hayi ngibona ifo zakho fihle amehlo akho. Cha, mfethu- Uphi lo muntu? Cha mfethu Ufuni wazahamba lezi. Shizangibamba lezi. Ba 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 ba. Isithusa sangibamba ungekho manje. Awusibonga manje uthi ukephi? Angeke baba ngeke asambeni madoda. Mhlawumbe yabe Kuyanetha ngidubekile manje. Zuthu zonke. Hayi isiqobo mfana fana simthola hayi. Usibhokuphi mfethu hawu. Angazi baba Angeke futhi umthole baba. Ngiyabonga mina la. Sayibona yabona abashaya bangaba. Bona ngo. Isiqobo fana simthola. Ethi abafethu nomsindo ngimehle ngamncane. Ethini manje? Nomsindo manje. Use. Tshela kabi. Awamo wena mfethu. Bafethu ziphi? Animosheni bafethu nomsindo bafethu ayibo. Sophosha kanjani manje kune lots of noise la. Ziphi bafethu? Aniyo lokho nibangomsindo la. Manifuna ukukwebhana shonani be. Uvuma ka Singixoxe. Sinayo shayisa. Ungibizi Yanetha la. Khona usinawe nje wena bhala kaxane. Yena nyenye sondela la ma. Usiyakho Nje wena bhala kaxane. Eh? Khona ninyone nje ikhona ngakini. Bona sidlala mfethu. Bathe la. Bathe ngasondele. Wena bhala kaxane shayisa la. Ngicaza kanjani. Shaye mfethu. Shayani mfethu. Eh? Ishayani. Shaya le nto mfethu. Uyafesa. Ishayani. Uyafesa. Uyafesa. Shaya le nto mfethu. Shaya. Hawu wahlaba. Hawu wahlaba. Hawu mo. Hamba baba uzoyizwela. Hawu mo. Ha. Ngiwashayeki lo muntu indaba. Oh. Usekana nisixosa. Samdani bawu2. Woza la. Shayisa la sinayo. Woza. Woza la. Ungajampi mfana. Mana avuka avuka. Avuka mfusi mfusi. Mama, ngibuka mase ngibuya negenge lapho. Sinani imali ngicela ningena. Ngisho Mana phela. Ngoba icathulo zami. Shaya. Hey mfethu ungasali, ungasali, ungasali. Shayita ngekho. Ah! Yibo, yibo, kanti enjani? Kwenzakalani? Abafuna ukungibulala. Igwala kanje, oh kodwa Nkosi. Azangikuzwa kahle futhi. Hey ntwana ngiyakutshela. Uthi wena ushaye izolo ebusuku? Eya ntwana labafana bangisakaze ngenqindi ngempama izolo ntwana. Mana mfethu. Wena ufuna ungitshela labafana sebekuphindile futhi. Eya sho ntwana bangishayile labo lo vele ngiqola nami ngathi angilizwa kahle manje. Hey, kahle kahle bafethu ngathi sesithathe kancane. Mina bafethu ngibona ukuthi babehlula kulo round 2, round 3 sibuye nomuthi. Eh mina bafethu empeleni angifuni muthi mina ngifuna ukupheya myself. Phela mfethu yakhumbula ukuthi last time sacishe sashawa. Manje lokho kusho ukuthini? Mina ngeke ngisebenzise umuthi ngishaye ngokuyopheya mina. Hey, hayi cha shem, umboniswa nakho ungijwayela kabi yazi. Mfethu, yamsibi uyaqhubeka uyafona ngaphendula. Angibela kanti ukuphi mfethu? I've been calling you three times but you didn't answer the phone. What happened with you? Eish mfethu mina ngisekhaya futhi ngiyagula-ke. Izolo ubungakhuli namhlanje uyagula. Ngicela uze uzongibona. Mina ngisekhaya ngiyagula. Izolo ubungakhuli namhlanje usuyagula mfethu ngicela uzongibona. Uhlale kahle futhi. Hawu. Mvelo. Mfethu uphusa. Ah, ngimnakanga mfana ukuthi uye. Oh, yazini. Ngiza neplan la. Leyani. Yabo. Lo umthisa lo usangala okwamanje yabo. Cabanga ukuthi kuye samthethinta yena kancane. Ngoba lo mthitha wakhe akekho. Asimashe. Hayi bo madoda kwenzakalani la? Eh baba, kusiyona indaba yakho le, xa usuke futhi la. Hayi kanjalo. Ngisebenza la mina. Eh wendoda, wendoda, wendoda. Eh wendoda. Uwenze umshado ushayela. Phela manje phela. Manje. Uyangiphakamisa. Hayi Mani manini manini manini. Hayi, ipite Mara mfethu ngilimalile. Ngihamelana na. Mthitha sithini baba? We baba. Qulisa umuntu omthitha. We baba.